Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngamukela kwesimanje sekulethela zona indaba efika ngaso-ke isikhathi uphenduke ihlaya laphana-ke uwelile udadewabo wakhe laphana-ke uNgizwe Mchunu-ke mbukeli-ke ngesikhathi-ke exolisa noma-ke eveza-ke akwenza kuyena laphana-ke yena-ke uZimdola mbukeli ngesikhathi-ke emthuka kodwa-ke uZimdola engakaze asho lutho. Uyena-ke laphana-ke uwelile-ke uveze konke lokho waphinde waxolisa kuyena-ke uZimdola mbukeli kuyona-ke le video engizothi-ke ngiwushiye nayo-ke njengamanje mbukeli-ke bese-ke uveza-ke umbono wakho laphana-ke ezansi kuma-comment section sizwe ukuthi wena ngabe-ke uthini ngalabantu-ke abathunyelwayo ukuba-ke bethuke abantu kodwa labo bantu bengonanga lutho kuyena lowo muntu-ke usuke esethuka ngenxa yokuthi-ke ukhokheliwe kumele-ke akwazi-ke ukuthi athuke umuntu-ke angaxabene naye mbukeli. Nansi-ke ivideo kawelile ezixolisela yena mathupha mbukeli, siyabonga. Nani mabhinca sanibonani sizwe samapuwa nomageba. Ngicela ukuthatha leli thuba ngikhulume nentokazi uMabiyela eUzimdola esebenza lapho Khosini. Mabiyela ngeke aba neclip engiyenza izolo ngakhuluma noMpungosi uKhuzani ukuthi ngiyacela ukuthi angixhumanise nawe ngikwazi ukuthi ngixolise ngizehlise ngesenze engasenze sesithatha iminyaka. Ngiyaxolisa ukuthi sisithi isikhathi lento yenzeke kodwa sengizobona manje ukuthi sekumele ngixolise ukuthi cha sekufika isikhathi sisi ngiyakholwa lento ibihlezi ngidla noma ngubona emcimbini ngiphatheke kabi ukuthi uyazi lo sisi ngamthuka engenacala engazithi ingxaki yimi. Cha Mabiyela mfowethu uMpungosi beqinisile bethunywe yimi sisi ngiyaxolisa kakhulu ngokwehlisa isithunzi kuleya nyaka ungakuthi ingxaki mfowethu akukho okuningi engifisa ukusho ngifisa nje ukuthi ungixolele mfowethu ngiyacela nanoma yini noma ngathi asithathe izixuku mfowethu sidayisa amakolekweni mfowethu ngizodayisa ngoba mfowethu ngiyazisola kakhulu kusuke kujuleni kwenhliziyo yami ngangazenzi mfowethu ngangimncane ngithunywa uthi umuntu engathi ingxaki yimi ayisisi mfowethu ngiyaxolisa kakhulu Mabiyela ngiyaxolisa ngani yakwethu cela ungixolele emkhaya ungakwethu wena. Igama jabula abantu bethi tinzamazi umfana ucula kahle ubhala kahle odume kahle uqola kahle ucula kahle odume kahle ngidlala mayithi unyaka alikela mahala. Igama jabula abantu bethi tinzamazi umfana ucula kahle ubhala kahle odume kahle uqola kahle ucula kahle odume kahle. Noma lo mculo unzima uyamukudukela nobani uhamba nobani uhlala nobani ushaya wedonsa yini. Noma lo mculo unzima uyamukudukela nobani uhamba nobani uhlala nobani ushaya wedonsa yini. Ngidlala mayithi unyaka alikela mahala. Ngidlala mayithi unyaka alikela mahala. Igama jabula abantu bethi tinzamazi umfana ucula kahle ubhala kahle. Ngiyayiphathi mina lo mculo kade ufuna umama ekhaya yethi intana mebazokulala ngicela uye ekhaya. Ngiyayiphathi mina lo mculo kade ufuna umama ekhaya yethi intana mebazokulala ngicela uye ekhaya. Igama jabula abantu bethi tinzamazi umfana